the adoration. Uyinkosi ephakeme baba, uyinkosi engcwele. Udumo lonke baba lubo lwakho. Kasibulo yonke baba ingeyakho. Ubukhosi bonke bungobakho. Asimshayile izandla bazalwane uNkulunkulu. Simshayile izandla. Hallelujah. Asibonge kakhulu bazalwane, siyabingelela. Mafundisi umbuyazi siyabingelela. Sibingelela obaba, omama, insizwa, intombi. Abantwana abancane. Siyabingelela kakhulu worship team. Nomfokajilo omncane osishayelayo la. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Ave kubalulekile. Uma sisebukhoneni bakhe simdumisa ungayirobhi. Ngoba izinto eziningi siyithatha lapha. Wena wazi ukuthi ukuhlabelela nje. Uthi umhlabeleli, when the praises go up, his blessings come down. When the praises go up, his blessings come down. Uma simdumisa uvela dedela ibusiso. Ungayirobhi ekumdumiseni uNkulunkulu. Kahle kahle kumele kuze kube isikhathi mhlambe sokuthi sekuthiwa kuyadunyisa. Wherever you are, connect uNkulunkulu, umdumise, umphakamise, umbabaze. Ngoba kuningi okuhle bazalwane asenzela kona. Hallelujah. Asibingelele bazalwane, abazalwane bethu abaqala ukufika. Siyanthanda bazalwane njengoba ngeke ngasho. Hallelujah. Ikhaya leni leli namkelekile nje la. Isihlalo nje lesohleli kuso akekho ozofika kususe kusathi suke esihlalweni sami esakho, noma ungafika noma nini uzofika usithola. Alibonke igama lika Jesu. Siyanthanda kakhulu. Sithi uNkulunkulu anibusise. Siyabuzwa ubumnandi bukaNkulunkulu namhlanje ngenxa ukuthi ukhona nina. Asiphinde sibashayile izandla bazalwane. Sibonge kakhulu ku education desk. Islotha babe naso to encourage abantwana bethu bazalwane kubalulekile. Hallelujah. Njengoba bathi bekhuluma nje emakhaya bazalwane, asiba support abantwana bethu abangaphasanga kahle nalabo abangaphasanga at all. Kungakuhle kulesi sikhathi abantwana bethu bezwe amazwi akhuthazayo nabaqinisayo kunamazwi abagxekayo, ngoba angeke asashintsha lutho. Alibonke igama lika Jesu ukuze sibooste iconfidence yabo bazalwane. Babone ukuthi abahlulekanga ngoba bayilima. There is still an opportunity ukuthi bangenza kangcono. Nalabo abafuna bazalane ku stressful ngalendlela ematsayo ukufuna isikole usuqedile ukufunda ungasitholi. Lapho government uyaboosta yena uthi ukuphasiwe uyagxuma kodwa abantwana bethu bayahluleka ukungena ema-universities ngoba ugovernment akawakha ama-universities amasha. Kuloko abayilawa amadala enabantu igeneration iyanda. Bengifunda la kuthiwa ema-university iy'khala zincane kodwa abantu aba-applyayo ama-thousands. Yini inkinga? I-government yethu bazalwane ayiwenzi umsebenzi esivotele wona. Ama-universities kuloko abayilawo nje awekho amasha akhona. So kumele sikhulekele lento bazalwane ukuthi abaholi bethu bavuleka amehlo, ngoba ingane zethu zofunda ehlala emakhaya kuloku jatshulwa kuthiwa kuphasiwe kusho uyinamba ezinkulu, kodwa mawuthi uyabheka ukuthi baphi labantu okuthiwa bayaphasa abayindawo. Sikhulekele bazalwane kumoya wesitha lona. Sasa ke bazalwane umama uMthembu sekhulumile in details. Singena enkonzweni ye fasting and prayer for 7 days yaqala kusasa. Umkhuleko bazalwane ungamandla ethu oqhubeka. Mina ngubiza umkhuleko ngesiphehli mandla. Yini umkhuleko bazalwane? Isiphehli mandla. La mandla esikhuluma ngawo, the supernatural power of God is beyond human comprehension. It is accessible by faith. Into eyenza lamandla sebenze, into eyenza lamandla khiqizeke empilweni yakho, into eyenza lamandla bazalwane ehlisele kuwe isimangaliso nesibonakaliso umkhuleko. Isiphehli mandla sale supernatural power kaNkulunkulu is prayer. Hallelujah. Kumbele sibe abazalwane abakhulekayo.
la ekhaya njoba sivula opportunity nje ngoJanuary siyakhuleka ngama Tuesdays siyakhuleka ikhona leminye imkhuleko ehleli makuthiwa kuyakhuleka nje bazalwane sondelana nomkhuleko umkhuleko wenza ukuthi amandla kamoya oyingcwele amandla kaNkuluNkulu asebenze extraordinary empilweni yakho ubona izinto ezinkulu zenzeka miracles and wonders bazalwane aseqalile ayenzeka amandla kaNkuluNkulu akhona la uNkulunkulu akhuluma ngawo we need to tap in to the power of God akhona enye indlela yokutapha in kulamandla is prayer imangaliso asovele zenzeke automatically wena ophehla amandla wena oyiphehla imangaliso bese uyibona ziyenzeka ngomkhuleko haleluya prayer strengthens our faith so that the supernatural power can flow through us umkhuleko uqinisa ukukholwa kwethu ngoba lithi iBhayibheli ukukholwa uya ngokuzwa izwi likaNkuluNkulu uma ukhuleka ke bazalwane uba neappetite yokufunda izwi likaNkuluNkulu the more ufunda izwi likaNkuluNkulu ukukholwa kwakho kuyakhula the more ukholwa kwakho kukhula amandla na supernatural power kaNkuluNkulu ayagobhoza empilweni yakho uma segobhoza amandla kaNkuluNkulu empilweni yakho kuqala kwenzeka imangaliso izibonakaliso imisebenzi emkhulu neyamandla uzumangale nawe uthi hayibo ngiyaqala ukubona izinto ezingaka kanti uyaphehla ayaphehlwa amandla kaNkuluNkulu ukuze asebenze aphehlwa emthandazweni ngisho anointing siyenza nje bazalwane bafika umzalwane athi mfundisi ngicela ukukhawula ngithathe anointing ngoba sifuna ukubaphoqa abazalwane siyamkhawula kodwa ayikho anointing ethathwa ngokukhawula ianointing ithatha emthandazweni kodwa ngoba sifuna ukukuphoqa siyakhawula kodwa ayikho anointing ongayithotha ngokukhawula umfundisi ianointing ithatha emthandazweni nami ngihlala kuwo bazalana umthandazo ngakhulela emakhaya mina emakhaya ama 2000 awayazi lokhuzi kukhiwa amanzi emthonjeni kwanjwa negubhu 25 liter mhlawumbe khona ngathi akasithwale nje sivele siwe ngoba abantu abasakwazi ukuthola kanjani egubhu ngakhona into engangiyibona yenziwa umama abaye emfuleni afika sigcwalisa isigubhu uthi hayi uzosithatha uma sithatha isigubhu akavela sithatha sithi ufika sithatha sidlula edolweni masuka edolweni sesiza ekhaya sifunana edolweni sithatha amandla ngoba amandla asedolweni umtidolo limele umthandazo awukwazi ukusurvive uyikholwa ungathandazi awukwazi usathana uzogibela phezu kwakho noma singakuthandazela into exosha amakhizane umthandazo khona into ediyenzeka qala ngazi noma inkomo isayiswa yini kuletho kuthiwa kuseDiphini akithi inkomo amazidla ngena amakhizane zingene yonke into bazalwane bese kuthiwa ngosuku oluthize uhulumeni abaphoqe abafuya ukuthi abalethe inkomo zizongena eMadiphini kunomuthi ofakiwe obulala amakhizane nawo wonke amagciwane emzimbeni wawuboshwa uma ungayisanga inkomo yakho zifike zingena mayingena kufa yonke into emzimbeni thina bazalwane ideep lethu la kusha khona abagciwane okusha khona yonke into umthandazo uma uhlala emthandazweni akunamatheli lutho noma usathana ngafika ngayiphindlela kodwa ukuthola ukuthi uyavutha uvutha umlilo ngoba mawuthandaza uphehla amandla kamoya oyingcwele ukuthi ehambe nawe wherever you go usathana uqabanga kabili kathathu mayizofika empilweni yakho ingakho nje angafuni umthandazo usathana uyabona nje basiba ngaka nje ngesonto uTuesday kuvele kube le rock kuphela bawungacheka hayi ukuthi abantu babhizi usathana uvala indaba yomthandazo akamfundi umzalwane othandazayo usathana ngoba uyazi ukuthi umzalwane othandazayo uyinkinga
udala ident kwi-kingdom yakho. Ufuna umuntu osontayo nje ongathandazi. Haleluya. Ngicela sivulise lenkosi. Ngikhuluma ngomthandazo nje namhlanje. Uvela waprofethi mama umthini. Zokhuluma isiphehla imandla. Yini bazalwane? Othisha kuthiwa yini isiphehla imandla ngesingisi? Ama 2000 awasangisi. Ubani ongasho? Phakamisa isandla mawukwazi ukusho. Ngicela uphakamisa isandla. Woza ngaphandle woza. Wena impela uphakamisa isandla uzochazela abazalwane. Woza nkosazana. Yini isiphehla imandla? Angifuna ama 2000 siwashe ngaphandle. Awu uyasaba nkosazana. Ngicela ukhona ongayisa abazalwane zochaza ukuthi isiphehla imandla ngesingisi yini? I-generator. Awu washaya ucela simshane izandla. Akithi bazalwane i-generator. Uma ngathiwa kwanga ugesi lo. Sikabheka sonke ubaba uDlomo ukuthi uyaphuma yini ayodumisa i-generator. Yini ayodumisa i-generator? Fana phehla amandla. Aliboka igama lika Jesu because umkhuleko generates the power, generates indlela ukuthi the supernatural power to flow. Uma ungathandazi amandla khona kodwa ngeke abonakala empilweni yakho ngoba isiphehla imandla sakho asisebenzi. Uzothi izinto ezisho uNkulunkulu la azenzeki kanti awaphehla amandla ukuthi zenzeke. Cela usifundele, bana uzosifundela namhlanje. Mama umgeya, ya, cela usifundele. Gqiyana. Ngithi kusho kahle. Yebo baba Gqiyana. Gqiyana, yes. Wosibuza isibongo somuntu ungaveli ukusisho nje ngathi uyabheda. Uvela umkhubu umuntu esontweni engabe buza kahle. Ngicela usifundele uMatthew 4 qale ku1 ugcina ku11. Siyabekelela baba Gqiyana. Siyabekelela baba. Haleluya simshayele izandla. Sicela sifundele ke mama. Ngoku kaMateyu chapter 4 verse 1 to 11. Chapter 4 verse 1 to 11. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane verse 2. Esezilile ukudla izinsuku ezingamashumi amane nobusuku obungamashumi amane wagcina walamba verse 3. Kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba lawa matshe abe yizinkwa verse 4. Kepha waphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu verse 5. Khona uSathane wamthatha wamyisa emzini ongcwele wamisa esiqongweni sethempeli verse 6. Wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikuthwale ngezandla ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho verse 7. uJesu wathi kuye, kulotshiwe futhi ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho verse 8. uSathane wabuya wamyisa entabeni ende kakhulu wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo verse 9. Wathi kuye, konke lokhu ngiza kukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi verse 10. Khona uJesu wathi kuye, suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa verse 11. uSathane wayesemshiya bheka kwafika izingelosi zamkhonza. Liphilile baba izwi lakho linamandla. Khuluma ngalo baba egameni lika Jesu. Amen. uJesu uNkulunkulu waye 100% uNkulunkulu 100% umuntu. Wayimbethele inyama esiyembethe. uJesu ungena uzila ukudla for 40 days. Why ezila ukudla? Phehla amandla. Wenzani bazalwane? Phehla amandla. Why phehla amandla? Number 1, why uJesu esikhathaza ezozila ukudla? To prepare
for his public ministry. Wayilungiselela umsebenzi uNkulunkulu amthumele wona ukuzoshumayela ivangeli ngoba uJesu wayazi ukuthi lo msebenzi angeke wenze ngamandla akhe, udinga the supernatural power of God ukuthi amandla kaNkulunkulu abe naye ukuze aphumelele kule ministry yokwenza umsebenzi. Akaphumelela uJesu, uthe sebhize waphehla amandla, wafika uSathane wathi hallo, lithi walamba. Yabona ngabe sengena ku fasting bazalwane, sizolamba. Indlela iyafika nje kodwa kusho ukuthi idla. Ungantshontshe. Uyazi ukuthi uma ufastile iChrist yesinkwa kuvela ngathi ikhekhe elikhamba phesheya. Angazi noma lento enzeka kimi manje ngasibona nje awawa futhi iphunga laso kufanele ukuthi sidumele. USathane usiyakulinga manje ngoba uyabona ukuthi ubhizi uphehla amandla, ufuna ukucisha lamandla waphehlayo, uzowiswa iChrist yesinkwa. uJesu bazalwane kwathatha ufika kumuntu i-supernatural power isiyagobhoza ngoba umthandazo wenza the supernatural power igobhoze. Ufika nje uSathane uJesu segcwele amandla ngoba uzilile 40 days and 40 nights, amandla yehla yenyuka kuyena. Wafika uSathane, wafika late, wafika kumuntu othandazayo. uSathane bazalwane uyafika noma ngabe usindisiwe noma ngabe ushayela ngelimi, kodwa uSathane uyafika nelingo ngoba ufuna ukuthi umyeke uNkulunkulu, ufuna ukusiwisa emseni kaNkulunkulu. Into ekwenza ukwazi ukumelana nayo umnqobe umthandazo. Yazi uJesu akazange wena ngazi ukuthi uJesu owamwisa uSathane amandla kaNkulunkulu, the supernatural power of God that was upon Jesus Christ. uSathane wayiphendulana nalamandla kaNkulunkulu akuJesu, kwangeseyena uJesu but kwasukwamandla kaNkulunkulu ngoba mawuhlala emthandazweni izilingo odlula kuzo kuphendula amandla kaNkulunkulu, inkathazo odlula kuzo kuphendula amandla kaNkulunkulu. Iwona kulwelayo, iwona kunqobelayo. Wena into kumele uyenze waphehle amandla ukuze azokusebenzela ngoba ngeke akusebenzele ungawaphehli. Mina ngakhulana ekhaya uJesu mina akafiki, ngibona umama khona into ayiphehlayo. Uyabona uma uyibheka umuthi umnyamani, kunabantu abakhona la ufuna ukubaphuzisa wona, uphehla ngamanzi usejula kumanzi. Ngithi mama awuthathi ngani lo muthi uvela ubaphuzisa, uthi cha ufana ukhipha igwebu, ukuze ukhipha igwebu fanele ngikushaye ngamandla. Igwebu elenza umsebenzi. Lalela emthandazweni isiphehla imandla sikhipha igwebu eliwisa uSathane umthandazo. Phehla, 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 phehla ngoba uSathane uyakuphehlela wena ulele. Wena ulele wena. uSathane akalali wena ulele. Wafika wathatha ufika kumuntu owrong ukulikhatha bazalwane, wamthatha kuma level elingo amaningi ahlukeneyo, kodwa kuwo wonke uJesu wanqoba. Akanqobanga ngoba endodana kaNkulunkulu, wanqoba ngoba egcwele amandla kaNkulunkulu aphehlwe umthandazo. Efundisa thina ukuthi le ndlela ukuze ninqobe, ukuze niphumelele, enzani njengoba mina Jesu ngenzile, thandazani. Ilingo lesesibambe kangaka nje, umuko wathandaza, umoya ingcwele uvele angene kuwena asebenze yena, uyibone lento adi kwehlula eyenza ungakholwa kahle, usuthola amandla okuyihlula wena.
hayi kuzinkosi ningabili ke khona abazalwane. Abanye abazalwane bakholwa nezinto uNkulunkulu ezingadingeka empilweni zabo. Akekho umuntu onamandla abazalwane okunqoba ilingo ngokwakhe, kodwa umthandazo abazalwane umukhuleka, it allows the supernatural power of God to fight on your behalf. Kube wona umoya ingcwele okulwelayo okunqobela kunikeza amandla okunqoba ilingo. Kodwa mawungathandazi awuzokholwa kanzima mntaka baba. I don't want to tell you lies. Ukholwa kanzima umuntu ongathandazi. Akuhambeki endleleni. Uyabona nje mawungathandaza akuhambeki. Usathana uthuletha lokhu kusasa lethe lokhu. Uthuletha lokhu mayithanda ukubhanqa kuze kube u3. Uvela usuphelelwa amandla. Uvela uthi angini namhlanje esontweni ngiphelelwa amandla. Why? Ingoba waphehla amandla. Amandla aphehlwa isecond ngesecond, iminute ngeminute. Awuyeki ukuthandaza. Ingakho izwi lenkosi mawufunda abaseThesalonika 1 chapter 5 verse 17 lithi khulekani ningaphezi. Pray without ceasing. Ngoba mawungayeki ukuthandaza usathana akayeki ukukuhlasela. Yabo nje basikhuluma kangaka abazalwane ukuthi bokwenzeka imangaliso nezibonakaliso udinga sikhulekele ukuthi baba available ngisebenzise baba enza ngami imangaliso nezibonakaliso ziveze imangaliso nezibonakaliso emndenini wami empilweni yami. Wena okumele uyithathe lento uphehla amandla ngoba izokwenziwa amandla kaNkulunkulu okumele wena uthandaze ukhombisa ukuthi uyadinga ukuyibona lento enzeke empilweni yakho. Bayeke labo bangathandazi abathi kade saqala sithandaza kwenzeki lutho, bayeke labo ngoba khona ama red robots. Ingakho nje mina nginamngani, umngani wami unkosikazi, labantu engihlangana nabo ngiyabagada ukuthi ukhuluma kanjani. Bayikhuluma into enegative uhlehla kancane angaboni ngoba uzolimala ngithi. Khona bezalana abathi mayikhuluma vele keep poison ayibulale yonke lento ekuwe ngaphakathi. Acha sifasta njalo ngoJanuary kodwa sihlupheka ngoJanuary kuze kube uDecember. Ukhuluma into ephila lo muntu ayiphili kuyakhuleka. Into angithandayo labazalwane lithe egcineni uSathane wamshiya wamyeka uJesu wasekufika ingelosi samkhomba. Uqoshwa yini? Ifire. Uqoshwa umlilo ngoba umuntu othandazayo ungumlilo ufutha amalanga bomlilo. USathane akadlaleli noma kanjani kumuntu ohlala emthandazweni ngoba uba umlilo. Lithi izwe inkosi uNkulunkulu izingelosi usenza imimoya kodwa ikhonzi zakhe usenza amalanga bomlilo uzube ilanga lomlilo. Umlilo uphahla emthandazweni awuveli ube umlilo nje ngoba yazi umuntu ongathandazi. Uyazi uma uthandaza abazalwane uba sensitive kumoya oyingcwele. Uthi uyacabanga athi umoya oyingcwele usucabange kabi ngibuyazi ngoba uyathandaza ukukhoshina even in your thinking. Kodwa uma ungathandazi uyayicabangela nje uyidovuzele ngoba akekho umuntu okhuzayo. Umoya kaNkulunkulu bazalana ukhona kodwa udinga ukusebenza through you. You have to play your part ukuze umoya oyingcwele asebenze. Which part you need to play is to pray. Khona umhlabelo lothi linda uthandaze
Jesus was drawing closer to God, spiritual strength. Ngesikhathi ethandaza wayisondela kuNkulunkulu ngoba wayi-understand ukuthi le mission ayinikeziwe uma engasondeli kuNkulunkulu uzohluleka. Sondela kuNkulunkulu ngomthandazo. Indlela yokusondela kuNkulunkulu umthandazo. Indlela yokusondela kuNkulunkulu umthandazo. Indlela yokusondela kuNkulunkulu umthandazo. Ngesikhathi usondela ukunikeza amandla in your spirit ukwazi ukumelana nawo wonke amaqhinga kaSathane. Ungasatshiswa izinto uSathane ayishoyo nezinto uSathane akuhlasela ngazo. Uma uthandaza uyabhusteka ifaith yakho. Uba a giant of faith through prayer. uJesu waphuma. Yabona bazalwane, umsebenzi esunikeziwe. Sinama ministries uNkulunkulu asinikeze wona. Mina nje yokuqala nginikeze wona iministry kuba head of the family. That is a ministry. One, I'm a head of. I have to give the guidance kumndeni wami ukuthi ufanele ubhekephi. Kufanele kwenzeke kanjani. Le ministry inama challenges ayo. Kodwa ukuze ngikwazi ukuyenza kahle kumele ngibe umuntu othandaza. Okhulekelayo umndeni wakhe. Ukuze ngikwazi ukuhola ngendlela. Uthola imndeni upside down nje ama head of the families awathandaza. Imndeni ihlakazekile kanjena nje ama head of the family wathandaza. Wakufike ngolwesine la ubona ukuthi makusemthandazweni kusuke kunobani kakhulu. Futhi noma ungavula ulwesine kuthiwa nobaba bese ngeke beze besekhaya bafunda amaphepha babuka indaba. Obaba bawuthanda umthandazo. Mangafika la ngolwesibili ubona ukuthi majority yabantu abasemkhuleko nobani omama. Hayi kuthiwa baba babambekile cha babuka indaba. Bafunda amaphepha. That is the head of the family. uNkulunkulu ukunikeza iministry angeke ukwazi ukuyenza le ministry akunikeze yona ungathandazi. Angeke bazalwane uzongena uSathane emndenini wakho awuhlakaze phambi kwakho because you are powerless. Because if you don't pray you are powerless. Iministry akunikeze yona ukukhulisa abantwana. Yabona amadoda nje bengathandazi akwazi wenza namadoda. Umiko waphathwa iqolo nje. Ubiza ingane nonkosikazi. Mama ngicela mangihamba ungikhulisela abantwana bami ungigadele bona. Ngoba umuntu onganawo amandla uhlala ecabanga uhamba. Amadoda ayithanda kabi lonto uthi hayi mama ungigadele abantwana bami. Uyazi ukuthi yini bazalwane uthola ukuthi abantu besifazana abaningi bashonela abayeni babo. Abayeni babo njalo bafuna ukuhamba. Umama uvela athi angiyindawo ngifuna ukukhulisa izingane zami. Ingakho bephila kanje ngoba kusho yena athi angiyindawo amadoda athi mase ngihamba. Hayi mina sengayeka lo language yokuhamba. Hayi angiyindawo. Ngamngisho hayi ngathandaza ukuthi uma ingcwele le language yakho uzoshesha ufe. Ngoba manje ukuphila nobufa asolimini into oyikhulumayo ilo uzoyithola uma uthi mangihamba uzohamba ngempela. Ngoba uSathane uyakuzwa ukuthi uthini. Mina kutshela ukuthi uma ungaye emakhaya amaningi aphethe omama. Obaba vele sebahamba baba besho ukuthi mangihamba. Hlekisa into bazali kufanele siyithandazele. Ephethwe nje iqolo. Mangihamba. Akalele nasembhedeni nasahamba. Kodwa ngeke ukuthi nje ulindele ukuhamba. Hayi mina ngiyindawo. Ngoze ngiguge ngibe mpunga. Ngoze ngikhokhobe ngiphila angiyindawo. Akeke ngihlangana uSathane la lokuthi mangihamba ayizona izingaka zoshunyelwa ubani.
uma uthandaza ushintsha ngisho language into oyikhulumayo yenzeka automatically akufundisa umoya ongcwele ukuthi khuluma kanjani izinto ezakhayo ungabe umzalwane okhuluma izinto negative ngoba lezi zinto negative izona ezibulala ikusasa lakho ukuthi awazi wena lento oyikhulumayo uzoba yiyo kubalulekile ukukhuluma la ofuna ukuya khona yazi noma ngabe uyakhula uthi baba ngiyabona ukuthi ngiyaphila ngiyabona ukuthi imivimbo yakho ngiphilisile sathane esuka kulomzimba unamandla ukhuluma la ufuna ukuya khona kodwa isikhathi esiningi abazalwane bakhuluma ama problems bakhuluma ukwehluleka ngoba bafundiswa uNkulunkulu ukuthi ukhulunywa kanjani uNkulunkulu ufundisa abantu abathandazayo abanye baze bathayi kuyithunywa zokungisondeza enkosini ayikho leyo nto izifo yithunywa ayayayay uNkulunkulu akagulisa umuntu uluthando ngicela usivulele lapha ufuna ukukhombisa uma amandla kaJesu number 1 wayinqobile hayi ngoba endodana kaNkulunkulu ngoba wayithandaza uma uthandaza I want to assure you ilingu uzozinqoba ilingo uzozinqoba zizofika sifike sikenawo amandla ngoba sifika kumuntu ogcwele amandla kaNkulunkulu uzoyinqoba zonke kodwa bangathandazi kunzima ukhona Matthew 14 verse 15 to 21 uNkulunkulu lo bazalwane wayithandaza uma kuzothandaza uNkulunkulu siyobani thina bazalwane uma kuthandaza indodana yakhe ngoba ilapha emhlabeni who are we not to pray who are we not to pray if the Son of God prayed and fasted who are we not to fast and pray Thembeni 15 to 21 verse 15 Selishonile abantu beza kuye bathi le ndawo iyihlane isikhathi sesihambile mukisani izixuku ukuba ziye emizaneni umuntu ongathandaza abantu abangathandaza abafundi bakaJesu labo babengathandaza abafundi bakaJesu washo futhi uJesu wathi asikho isidingo sokuthi bathandaze abangisekhona manje ingasekho bazozila bathandaza bangakaqala ukuthandaza qhubeka ufunda zizithengele ukudla verse 16 kepha uJesu wathi kubo umuntu othandazayo akuswelekile ukuba bamuke bapheni nina ukudla bayindawo yes verse 17 bathi kuye asinalutho lapha kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili umuntu ongathandazi negative wayesethi ziletheni lapha kimi umuntu othandazayo wathi letheni la lezi nke eziwu5 nenhlanzi ezimbili hayi madoda umuntu othandazayo unesibindi unokukholwa qhubeka verse 19 wayeseyala izixuku ukuba zihlale phansi etshanini uyala iziquku bazalwane ngezinto eziwu5 nenhlanzi ezimbili ngoba amandla kaNkulunkulu akhulisa ukukholwa yena usubona lokudla kuzonela bonke abantu by faith wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili wenza njani wabheka ngasezulwini wabheka phezulu wazibusisa wazihlephula wabanika abafundi izinkwa abafundi baphakela izixuku verse 20 badla bonke basutha babuthi imvuthuluka eseleyo wasala nje imvuthuluka iziqabetho eziyishumi ezingcwele bangaka badla 21 verse 21 kepha abadlayo kwakungathi amadoda ayizinkulungwane eziyisihlanu ngaphandle kwabesifazane nabantwana angeke ngibuze mangathenga izinto ezo5 nenhlanzi ezimbili zingasinela la singasinela yini noma singabanga nazo kusentabeni la uJesu ubenyuke entabeni ezwile ukuthi uJohane ubulewe unqula ikhanda wayentabeni bamlandela uJesu wayelandelwa izixuku enye into eyenzekayo uma umuntu othandaza ulandelwa izixuku
zifuna lento ekuwe. Uma umuntu othandazayo ulandela zixuku, wherever la uJesu ayihamba khona walandela zixuku, ianointing yayibadonsa abantu basondele kuye. Right, sekushonile la ngoba umuntu ongathandazi ave sheshe ukukhuluma. Umuntu ongathandazi ave sheshe ukukhuluma, into efika kuqala akayicabanga vela ayikhuluma. Kusuka abantu abanganamandla bathi weJesu umukisa nazi ixuku siyoyifundela ukudla kade behleli abantu la banakudla ngoba amehlo kamoya avalekile ababoni ukuthi uNkulunkulu angenza miracle abondle bonke labantu ngoba umuntu ongathandazi akakwazi ukubona into zikamoya, ubona izinto zenyama kuphela nje. uJesu ayenza ukwamukisa la baphende ukudla badle. Hayi lapha asinalo bathi oqala sinalutho. Uyazi ukuthi that is negative. Kodwa zikhona izinto kodwa bathi abana ngoba amehlo kamoya avulekile ababoni ukuthi lezinkwa singaphinda phindeka by the supernatural power of God. Badle bonke labantu bona ngoba bathandaza abakuboni lokho. Umuntu othandazayo akaboni ukuthi amandla kaNkulunkulu ayayishintsha isimo sibe yilento ofuna sibe yona through prayer. uJesu siletheni kimi lezinkwa nini bese wabahlalisa phansi wavela wabheka phezulu. Ubhekelani phezulu is a sign yokukhuleka yokuthi Baba ehlisa amandla akho, multiplier lezi zinkwa ukuze abantu badle babone ubukhulu bakho. Wayihlephula abantu badla bonke. Hey, amandla kaNkulunkulu bazalwane enza imanga kodwa phehlwa umthandazo. Umthandazo usibheka, you don't look at your current situation. Ubheka lento ofuna ukuthi yenzeke kulesi simo. uJesu bahlalisa phansi nje ubuka izinto eziwu5 nenhlanzi embi ngoba uyakhona ukuthi amandla kaNkulunkulu angeke ahluleke ukumultiplya. Lento obhekene nayo amandla kaNkulunkulu angeke ahluleke ukuxazulela yona. Akuhlala emthandazweni, akuthandaza. Uyazi mawuthandaza abazalwane kukhona izinto ezingadingela ukuthi yisuso ovela uhambe zikhona ube namandla zikhona singakwenzi lutho because ugwena the supernatural power of God. Uhamba phezulu kwelingo, uhamba phezulu kwenkathazo singakwenzi lutho. Athi umhlabeleli lokuba meva kiwa lapho uthehlabeka izinto simcindezela athi angiyinaki lezinto kodwa ngibheka uJesu okuyena ozopholisa amanxeba ami. Anginandaba noma ngenzekani ngoba uSathane wahlulwa, uSathane wanqotshwa kodwa ngithemba uJesu. Lento ayishiwa nguwe uyifundiswa umoya oyingcwele ukuthi don't mind, the answer is available to you. Kodwa uma ungathandazi uyazwela ushintsha ngisonto itshela ukuthi lelo yakulo lingcono uthola ukuthi inkinga kulona isonto inkinga uwe awuthandazi. Yabona umuntu othandaza uhlala noma isimo sinjani bazalwane uphile emene enzima ngoba uyazi ukuthi akuyena onqobayo uJesu sinqobelayo. Ngicela ufunde yona u14 badla bonke 5,000. Yazi yasiphoxa lencwadi abantu besilisa ifeza amadoda kuphela ukuthi wonadla abesifazane kuthiwa ababani. Hayi yabona ke ithanda ukuba ne question mark kusho ukuthi thina sidla kakhulu. Wadla 5,000 kusho ukuthi kahle kahle abantu abadla la babengewona u5,000. There were more than 5,000 bondliwa izinto eziwu5 nenhlanzi embili miraculously through the supernatural power of God. Yini uNkulunkulu angeke ayenze kokenzele yona
ukholwa uhlala emthandazweni uzokunqakaza uNkulunkulu unamandla supernatural power that supersede human understanding. Hlala emthandazweni uzowabona amandla kaNkulunkulu. Sifundele same chapter 22 verse 22 to 31. verse 22. Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini bamandulele ukuya phesheya aze amukise izixuku. uJesu uyabatshela abafundi bokuthambane ke manje niyaphesheya. Yes. Esezimukisile izixuku Wenza njalo uJesu. wenyukele entabeni eyedwa ukuyokhulela. Wanyukela entabeni eyedwa. Kukhona isikhathi la umonyuka khona wedwa uyothandaza. Wanyukela entabeni eyedwa uyobhekana nobaba wakhe amthumile uyomtshela ubuthakathaka bakhe bonke uyomtshela inkinga ahlangana naso uyomtshela igathaza ahlangana naso uyolanda amandla ukuze akwazi ukufeza icebo likaNkulunkulu amthumele lona. Qhubeka ufuna. Sekuhlwile wayeyedwa lapho. Sekuhlwile wena uhlula i-hour nje. Qhubeka. Kepha umkhumbi wawususukile amastadiyu amaningi emhlabathini ushukunyiswa ngamaza ngokuba umoya wawuphambene nawo. Uyabona lo mkhumbi unabafundi bakaJesu abangathandazi. Unyakaziswa yini bazalwane? Amaza. Ikhukhula kubi lapha baba uthi bayafa. Ayi waqhamuka indoda esuka entabeni. Funda. Ngomlindo wesine wobusuku weza kubo ehamba phezukolwandle. Lalela uJesu uza kubo akahambi ngesikebe uhamba phezukwamanzi abanika inkinga bona. Ngoba usegcwele amanzi amandla omthandazo the supernatural power amenza uJesu wahamba phezulu kwenkinga. Kusho ukuthini lokho? Uma uthandaza uhamba phezulu kwenkinga ezinye isuswa hayi ngoba unamandla by the supernatural power of God. Qhubeka. Verse 26. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezukolwandle. Bambona uJesu. Bashaywa luvalo. Hey ngoba besaba umuntu ongathandazi. Uthe ade ekhaya nje esibona isihlahla ukuthi khona isihlahla eseduze kwewindi. Uma kathwavela asibona athi usathana umuntu. Amaphawu umuntu ewindini mawuthi yaphuma kho umuntu isihlahla. Ngoba umuntu ongathandazi uyasaba. Kodwa umuntu ogcwele amandla kaMoya ingcwele bazalwane uba nesibindi. Abhekane nezimo. Qhubeka ufunda. Bashaywa luvalo bethi yisithunzi bakhala ngokwesaba. Yakhala umuntu ongathandazi isikhathi esiningi uyakhala. Ngenzani kodwa mina ngenzani nogogo ifusa ugogo nekwekunje lento siyehlela ke umuntu ongathandazi uhlala ekhaya. Funda sisi. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi yimani isibindi yimina Yimani isibindi yimina ningesabi. Qhubeka. uPetru wayesephendula wathi kuye Nkosi uma kunguwe yisho ukuba ngize kuwe phezulu kwamanzi. Wayesethi woza wehlake uPetru emkhunjini wahamba phezulu kwamanzi weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba Ngakho ke eseqala ukushona wakhala wathi Nkosi ngisindise. Masinyane uJesu welula isandla wambamba wathi kuye awu wena onokukholwa okuncinyane. Awu kodwa Nkosi ukholwa ungabazelani na? Awu ungabazelani kodwa lokukholwa kwakho yikho kukuqinisayo. Awu kodwa lokukholwa kwakho waze wancwila ngaluke wahamba phezulu kwamanzi. Ungabazelani ngoba umuntu ongathandazi bazalwane ayikwazi ukukhula ifaith yakho ungathandazi. Uba nefaith engekho uncwile nje kuzo zonke izimo uyancwila kuzo zonke izimo uyancwila uzotakula uyancwila. Why? Hayi ngoba ubad you don't pray. Check your prayer life. Check your prayer life.
Shake your prayer life. Shake your prayer life. Indaba yonakele kuwe, yonakele ukuthi awuthandazi. Umuthandazo uhamba phezulu kwezimo. Ngisho uphetha kakholwa ngihamba phezulu kwamanzi avela aqine. Webazalwane akuzo zonke izinto oyithandazelayo zisuke. Akufuna ukudlala ngawo. Izinto uyayithandazela avele umoya ingcwele azenze iqine uhambe phezu kwazo. Ungabe kusazwela. Akani uPaul owabhala incwadi engaka eBhayibhelini. Waye lithi iBhayibheli wayeneve enyameni. Amshona wayebaphilisa abantu abakhulekela. Amshona uNkulunkulu eshesha athi hayi mina ngoba ngibaphilisa kangaka nami ngizophiliswa. Uthe manje afika wathi uNkulunkulu umusa wami ukwanele akangalisusi ifa. Khona meva angasuswa kodwa ugijima nawo uNkulunkulu afuna ukukhombisa ukuthi lento noma ingaba khona ayinamandla okubulala. Lento ayinamandla okubulala. Qhubeka umusa wami ukwanele. My grace is sufficient for you. Akuzona zonke izinto esuswayo kodwa tingaqinisekisa yona umusa kaNkulunkulu uyakuthwala. Ukuthwala sikhona base bathi abantu awehlelwa yilunto kanti uthwelwe. Yini mawufika kudokotela uyokhipha izinyo akavela adumele nje. Yini angadumeli nje athi woza la khamisa afaka udlawa wakhipha. Why? Khona wangathi yini angavela akudumele nje. Inshu uyajova bakujova ngento ekwenza ube ndikindiki. Uthi base uphapha athi nalo uthi ulikhipha nini? Awulizwanga ngoba undikindiki. Umthandazo ukwenza ube ndikindiki. Umthandazo ukwenza ube ndikindiki. Ungabe ikholwa elizwelayo kuzo zonke izinto. Kukhona izinto othi noma udibana nazo singezweli because you are full of the supernatural power of God that is generated by prayer. Yakuyiqeda ilingo zomhlaba. Faka i-bulletproof. Fakani amaphoyisa uma indawo leyingozi awavela hambe nje. Khona into abayifaka la i-bulletproof evikela ubungozi ukuthi noma singakhala inhlamvu zithi shala shaya insimbi ingangeni. I-bulletproof yethu bazalwane is prayer because uSathane uyaqiba ngemcibisholo yakhe ufuna ukusibhubhisa. Uma sithandaza sigqoka i-bulletproof kamoya. Njengoba ungathandazi uthembeni. Uthembeni njengoba ungathandazi. Uzoqeda uSathane. Awufunda uLuka 22. Ufunda 39 to 44. Uzobona ukuthi uJesu wayimbethele nyama. Sefika isikhathi sokuthi aye esiphambanweni. Akuthi uJesu vele wayazi bazalwane ufana esiphambanweni. Inkonzo yonke iministry yonke ayiphelele esiphambanweni. Nasi isikhathi sesifikile manje uJesu kumele esiphambanweni. Yaqala inyama yathi ayingeke kunzima. Sifundela u39 ugcine ku44 uLuke 22. Luke 22 from verse 39. Wayesephuma waya entabeni yemnqumo njengomkhuba wakhe. Umkhuba wakhe. Lento yomthandazo ifanele ibe umkhuba wakho. Lento yokuthandaza ifanele ibe umkhuba wakho. Hayi ukuthandaza mhla kuphela inyanga ifridge igcwele uzwa amandla omthandazo. Thandaza ungena lutho, thandaza imali ingekho, thandaza uxakekile ngoba impendulo itholakala emthandazweni. Kwakumkhuba wakhe ukuthandaza. Nabafundi bakhe bamlandela. Akungcono kulokhu bamlandela Nkosi yami. Esefikile endaweni wathi kubo, khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Khulekani ukuba ningangeni
ekulingweni ngoba ilingo zikhona into ezonisiza noma nilingwa ningangena elingweni khulekani ukuze ningangeni elingweni kusho uNkulunkulu ukuthi masikhuleka ngeke sisinqobe ilingo. Wamonyuka kubo kungathi yibanga lokuphonsa itshe. Waguqa phansi wakhuleka. Waguqa phansi inkosi yamakhosi yathandaza. Wathi, Baba, uma uthanda, susa lesi sitsha kimi, nokho makungenziwa intando yami kodwa eyakho. Kwabonakala kuye ingelosi vela ezulwini imqinisa. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela. Kuyaqinisela bazalwane emthandazweni, kuyaqinisela namusosizini olukhulu ngoba impendulo ivela emthandazweni. Izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi. Athandaza. Aqonsela emhlabeni. Uyayizwa indaba lokuthandaza bazalwane? Yes. Verse 45. Ugcine ku44. uJesu la sekufanele manje ifezeke phela inkonzo manje athi ayizele. Iministry izophelela esiphambanweni. Bakumele phelela esiphambanweni. Inyama yaqala yangavuma ngoba phela wayimbethe inyama. Wabona uJesu uthi usathane manje usezama ukungilokwaye emthandazweni. Wathi baba makungenzeka lesi sitsha ngicela sidlule kodwa kungenzeki intando yami ngoba intando kaNkulunkulu iyathandazela. Senza intando yethu nje bazalwane ingoba sithandaza. Uma uthanda ukwenza intando kaNkulunkulu uyacela kuye ngoba uyena owazi intando yakhe. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ethandaza kwafika ingelosi yamqinisa. Ayimqinisela ukuthi akangayi esiphambanweni, imqinisela ukuthi gibela uyokhuphuke uyobethelwa kahle, yamnikeza amandla okufeza inkonzo ayithunyele. Amandla bazalwane okunqoba athola emthandazweni. Sonqotshwa ngubani, sonqotshwa ngubani, masimila sonqotshwa ngubani, sonqotshwa ngubani, sonqotshwa ngubani, masimika kuye. Masimika kuye angeke sanqotshwa, masimika kuye. It doesn't matter usathane wenzani kodwa sose sanqotshwa simaka kuye ngomthandazo. Asimeke nyama. Sithandaze sonke bazalwane. Siyabonga baba egameni likaJesu. Siyabonga Dwala lwesindiso yethu. Siyabonga wena mdala wezinsuku ukuthi amandla ethu avela emthandazweni. Ukuphila kwethu kuvela emthandazweni. Ukunqoba kwethu kuvela
emthandazweni ngiyayijukela ivuselelo kamthandazo emandleni lakho njalo yonke ngiyakuthandaza njalo yonke ngiyakuthandaza njalo yonke ngiyakuthandaza in Jesus mighty name ashaya izandla ashayela uNkulunkulu bazalwane singahlala phansi njengoba bazalwane songena ku fasting and prayer we understand ukuthi kunabantu currently ungizwe kade currently abanama chronic sicknesses angakwazi ukuthi avela angene ku fasting nje athathe dry fasting noma angadli lutho ngoba kune medication ayithathayo akethi kunjalo bazalwane so siyacela ukuthi ke uma kuleyo condition udle isidlo udla veg ngesikhathi sokuthatha imedication yakho ube suphuza amaphilisi ungawaphuzi amaphilisi ungadlile ngoba azokugulisa idla kancane akusho ukuthi uNkulunkulu akakuzwa uma udla kancane uNkulunkulu uyayazi condition yakho so don't kill yourself ngefasting ungadli ugcwalisa iplate uzuthi mabuka iTV uthi ungadli ngendlela ojwayele ukudla ngayo ehlisa ngoba sisemthandazweni kodwa don't take a risk ngempilo yakho haleluya umuzwe futhi ubuthakathaka impela vele udla amaveji nje uqhubeke nawo throughout fasting bawuthi umzimba wakho nodokotela uyakutshela ukuthi umzimba wakho ubuthakathaka take care of your body asifuni ukuthi kuphele fasting abantu sebalele esibhedlela bese kuthiwa abafundisi babulala abazalwane ngefasting kodwa futhi uyakwazi wena uNkulunkulu ukuthi awuguli musu ukudla amaveji ungaguli uthi uthi umfundisi asidla amaveji awuguli wena nje mina ngisho kubantu abane chronic diseases when you right fast nje phela khona abarobha bathe wezwa sikhulula umfundisi namhlanje hey thank you Holy Spirit angisho kuwe ngisho kulaba mina athe udokotela nansi medication ithathe kathathu ngosuku nawe ngithi uthathe ekseni idla amaveji ekseni uyithatha hayi futhi ntambama futhi usuyayithatha kanti kuthi uthatha kabili medication ithathe phela ntambama usuzothatha medication futhi awuthi umfundisi ushilo awushayisa ikwa lapho ndodakazi ushaye nopholoni kodwa kusona isikhathi sokuthatha medication angisho lokho mina ngoba sathana uyafuna sirobha umkhuleko ukuze singayitholi izinto esifunayo ngicela mama umncube uze ngaphambili uzokhuleka angazi noma khona kusele bazalwane lapho ngemuva ngizocela uzokhuleka bese sidedela ubabasi eze ngaphambili